UJesu Kristu uyinkosi baba Nsibande. Ngiyabingelela kuwe baba. Eyi baba, uNkulunkulu wakho uyaphila. uNkulunkulu wakho uyaphila, unamandla. Heyi baba, ngisanda kuvuka nelinye iphupho baba. Heyi, alingiphathanga neze kahle. Baba, ngiyaphupha la. Eyi, ngiphupha ingathi usuku uNkulunkulu wami, eyi, lokuthi uJesu abuye emhlabeni, eyi, lokuhlwithwa kwebandla. Angihlwithwanga mina, bengikubona konke kwenzeka. Ngiyamemeza, Nkosi Jesu, ungangishiyi. Nkosi uJesu, ungangishiyi, ungangishiyi. Ngasala lanyuka ibandla, ngalibuka ibandla likaNkulunkulu linyuka lihamba noJesu. Ngasala emva kwesikhashana kwehla incwadi, siya ngathi siyazibheka amagama ethu njengabantwana bebheka amagama uma ngabe kuphuma ama-result wabo ka-matric. Ngalibheke lami igama libhaliwe baba. Ah, Nkosi yami, ngalowo mzuzu baba ngakhuleka umkhuleko wakho wokwamukela, ngakhuleka umkhuleko uRoma 10 okwamukela uJesu. Ngawukhuleka baba, impela namanje ngisathuthumela ukuthi angibhale. Ngakhumbula ukuthi uthe angibhale izono zami ngoba bengizovuma izono baba. Eyi, enhliziyweni yami ngibe nakho ukukhathala nokudangala ukuthi Nkosi yami, usuku lwami lwaze lwakude, lwaze lwakude. Lezi zono zizongivimba ukuthi ngixhumane nenkosi uJesu. Ngigcine ngilibhala usuku bengingakabhali phansi. Lokhu kuwubufakazi bokuthi Nkosi yami kufanele umuntu abhale phansi ukuze angavimbeki ngaleliya langa, ukuze akwazi ukungena ezulwini. Eyi Nkosi yami, ngiyathuthumela baba, ngiyathuthumela. Ngiyabonga Nkulunkulu wami, ngiyabonga baba ukuthi uNkulunkulu benomusa kimi, wangivezela isimo sami naye, ukuthi ubudlelwane bami naye abuhambi kahle. Ngiyabonga baba Nsibande, impela uJesu Kristu uyinkosi.